radio that makes you happy. Inkezo. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina uveze ngithuthunga wakho malo bathi ilasbona amagumede mhlambe mangabe usemusha ngizophinda ngicela enze isho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu mawasibheka indaba eziphamba phambili siniphathele indaba ezimnandi kakhulu lapho esibheka khona umcimbi omkhulukazi ozoba lapha nge-29 zika April umcimbi impela osunesikhathi impela ungenzeki ngenxa yesimo kade siyikuso lapha nase COVID-19 esithinda lapha indaba ze lockdown lapha nomcimbi ikhuphuka nezakho sibone inkunzi umcimbi ohlela yenye futhi yabaculi baMaskandi lapha ungelovi kulonyaka ke ungelovi lapha uthembisile ukuthi kunomncintiswano ozoba khona la uMlandeli oyedwa ozozwinela nje imoto yohlobo lwakwa NISSANI imoto entsha cekela ngokwestatement asikhiphile ubhala ukuthi ke kulonyaka sizoba necompetition yabalandeli umlandeli onenhlanhla uzowina imoto entsha sha uzovula iSMS line ekuzothunyelwa igama khuphuka nezakho bese oyedwa nje onenhlanhla ezwinela imoto wasithi ke the more you SMS the better our chances of winning wathi ke uyiGrootman lapha nongelovi into enhle ke ezayo lapha nesibona khona abaculi bezama ngayo yonke indlela lapha nokuthi imicimbi yamaskandi ibe sezingeni ibe seqophelele phezulu ke lapha ushilo ke ukuthi uzosikhipha impela izinombolo ngekudala okuzobe kuthunyelwa kuzo igama lithi khuphuka nezakho la khona ke umlando loyo yedwa nje ozozwinela imoto lohlobo lwakwa NISSANI bafethu inhlalelana nje ninganyakaze sonithatha sinibeke kuzo zonke izinto okanye ama-update lapha ngimelana nomcimbi ekhuphuka nezakho bafethu ngakhohlwa ukusubscribe nokulike bese ningilandela ku Facebook @radionkezo nisiphathe kahle nibe nosuku omnandi ngithanda kakhulu.